Sure man. Malume. Kunengane lapha ekade yakadanga. Inensuku nje ifikile le ngane lokishini. Sure. Awona ngane ukuthi ucela ngala kyo. Oh. Isule la yibona. Ya. Ngene nje ababayo. Abona risk uzothola into engiyifunayo yabo. Ngikwenza njani ke? Akusenani bese kulele ngane izobuya sebuya ngenyanga kubayo njalo ekuseni emsebenzini yabo. Into kanjalo kuphela mfethu yabo. Kodwa hayi asilinde solinda awuzifika yabo. Sisambile isikhathi. Ngane akabuyi. Yona yabona ke le ngane mfethu legitshela uyayibona le ngane uyayibona le beauty ngibambile lapho le kuzobona uyayibona le beauty hey Ngiras. Wrong ham. It's okay. Ngane. Sawon. Njani? Ngiyaphila. Uya ngake? Siyami. Qala kubona ubuso bunje. Igama lami mina nguRobi. Ya. Wena uba igama lakho? Andisa ngegama lakho lihle awumuhle yaphinde kanti lo ngaphiwa ngayona kodwa phela kusenani bethu buka ngisacela bana hayi kabi inombolo zakho zocinga izinto zami Nefone sibheka njani le yakho imalini ibiza yabi yakho nje ibiza kancane ne yazi ngilindele yeso ungilinde la ungahambi ngiyacela Bafu awungisize lana lengane manje sisume lengane manje bethu ifuna abantu abaphatha amafoni abiza manje nawe bafu ngicela ungisize ezubafu wami nawe phela ngale into awukahle bafu ngifuna lengane uyithola nami ngiyishayela lengane yabo nawe uyayibona leyo mess leyo ngicela ungisize bafu ungiboleke le iPhone yakho phela bafu mhlawumbe izongisiza awungeke magasi yabo le iPhone le ngizoyigandisa le phone ifili magasi lalela mfethu ngizofike lapha ngithatha inamba ngibe sengiyabuya hayi ukuthi ifoni ngizoyilokhunta ngiyishiye inamba bese ngiyabuya yabo kanjani ngizobeke yami yabo othi vela ngimiyela ngavika vela ayisebenzi le phone uzofanda inamba engasebenzi le phone hayi thule sibheke yabo ngithe ngiyabuya yabo le phone le iPhone ine apple elilunyiwe ngemuva yabo ukuthi uma thola mina ngiyafuna u2 ilena nalena yabo le nginyuba hayi le nginyuba yami ngibe ngibamisa ubafu kahle kahle ngibamisa ubafu so le nginyuba hayi le nginyuba yami ngibe ngibamisa ubafu kahle kahle ngibamisa ubafu so Sazi. Uyabona kufaka faka inombolo zakho phela kuyi app. yaba le phone ifone yami nathi ngikho ifone yami uyangithanda awu kunjalo nje ngizosithi ngiyakuthanda lana engike yona ke phela kuyona kodwa phela iyona enginayo ifone le uthanda namafoni amabili nje okay kodwa linenkingi kodwa ke ngoba ngiyakuthanda ngiyabona uyangithanda wena sure first bye hawu vele ufona isebenzi
Hey bo, lesilima samfana lefana i-on nje. Hey bo, unginesifana enga-on. Kangase nganyani lo